Nunca va a tener que hacer un poco de esa osuna de aquí, siga un poco de mamá. Wow, I'm so proud. And un poco de Shilo. What is here? The side of the city. Está en el noche. De lugar de que un poco de mesa que está de que saludo. Ladies and gentlemen, I'm shouting out to this hand. The shining apostle.
wasesiyoni.
ukuthi uyakhoza mfana wonke umuntu uNkulunkulu ayifaka lento khona mina ekhaya ngabona besuke eMaritzburg beGoli belanda umkhulu naso bathatha imoto enkulu balanda umkhulu eGoli bafika eDube 200 la ehlala khona engekho bayikhulumela naye bathi bakhuluma naye bakholwa ukuthi uyesu kulamagama amabili noma mathathu athi ekhaya likababa kunezindlu eziningi kube benjalo bengontshela uzoba hamba nje alili kophumula isayosebenza ukunakhela izindlu qiniso lithi uJesu umyeni wethu mhlawumbe ngicela ukuthi umoya wakho bamiso i-engagement ring mawubuka wona umoya wakhe khumbula usuku lami umshado kaJesu soke uJesu nabazalwane ubememezela ngokucacile umshado wakhe nebandla bayethi ekhaya likababa izindlu iningi ngoba amaJuda-ke bazalwane mkabadela umkhwenya akalwazi usuku lomshado uJesu ushilo wathi engiyokuzalana yazi wathi ubaba nengelosi bayamlazi ande ngoba amaJuda umkhwenyana kufuna ahlale elungisa isudi yakhe ukuthi ubaba mayephuma emaphandle shaya ilongo uthi umshado uphumile kusho ukuthi idate yomshado ubaba but umkhwenyana uye entombini apropose maybe 11 when you're not interested usakini sasishare don't protect things ngoba amaJuda nomnyandeni yes isiqiniseko esinikwa intombi ukuthi umkhwenyana ayodlala intombi idina akubalekile izidlo ezisetafuleni Ooh!
lesi sitsha siyisivumelwano esisha noma ehambile esezulwini ngenxa yegazi lakhe sinesivumelwano esisha ngegazi mafeva kukhishwa engagement ring bonwe uyisema bonwe uchubile asilasi nje offer semsebenzini bathi ngemet bonwe ngingayela lento ikhona ungamafuthi bonwe mando yasuka baye right le Testament aye right amafutha omungu natonto le Julia. Nobody practices in the early this way. More money, we pay. But what we are in the way. Hallelujah. Nobody just sees it this way. God, more money, yeah. Master, more money, it's because it's a television now. Oh, yes. Come to again. I'm not sure what room fan a shade in the night. Oh, yes, yes, ukuze ukuthi lithi ilawo likaNkosini ngokufana kanalungelo lokungena enkonzweni ngokonto wakhe endlini kayise kumele akhe nomfowethu wakhe Jesus song. uJesu lilala lokuluka. Njoba lime nje kanje amanzi egcwele kanje. Ngeke kwakuthi. Sebezame bahluleka bethi bawakhona. Kwasho umunye umama efika kumuntu enkosini ethile. Wathi sinjengamanzi. Akhiwe emhlabathini. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu wakwenza kwasohlelweni lakhe ukuthi amanzi ayarawunda isethe ehlela phansi makumanzi phansi kuphuma ilanga lihlaba emhlabathini amanzi asuka emhlabathini abuye ezulwini mayigcwala ezulwini adedele eziphansi.
But la noma ngapha akekho ngakhona. Bese kusithembiso. Unkosi ekhonzela. Sengibeka ngapha. Ilahle thile. Ilahlele into enginayo. Jesus. Abanebos. Angivela abafundisi bakhompyutha ngeyimoto. Imoto enkulu ishigotshwe kakhulu. Imandla imeka church ishigotshwe kakhulu. Sengaze ngiyothwala imandla enkulu. Izuzumshado noJesu. Yadala yofuna abantu ababili. Abantu bathengisa ngokukhulu. Bafuna kugcwale kahle. Noma ngaya ngedwa. Noma ngifika nababili bamane.
Ngiyanithembisa izindlu. Kodwa ngeke uyithole. Sikhona zona. Kodwa noma ungafikanga, ngeke uyithole. Go for the small money,